Lo mqeqeshi uthi uthathe lo msebenzi ngoba ebona iqembu elinomlando omkhulu ebholeni lase-Afrika libhekene nesomiso seminyaka eyisishagalolunye linganqobi izinkomishi kanti futhi linabalandeli abaningi ezwenikazi ekhuluma ngezwi likaTolika. Looking at the name Kaizer Chiefs and how big the club is in South Africa, it's most definitely unacceptable for a club not to have a title in 9 years, especially that the club has the biggest fans and the biggest ground in South Africa. Uthi ufuna ukubuyisa izinsuku zenjabulo kubalandeli. Especially not having a title in a long time is what made me want to come here and challenge myself first, that I need to put the club back where it's supposed to be. Uthi uyazi abalandeli sebekhathele ukulethwa kwabaqeqeshi bafike bengenzi umehluko. We understand that the fans are very tired of promises, of projects that are coming along, and every staff that comes in the pre-season promises, but we cannot do that. We're here to build a team. Nomqeqeshi we-Young Africans abazobhekana nayo ngempelasonto uyamvuma uNabinator. Lo mdlalo we-Toyota Cup uzoba seBloemfontein kanti uzoqala ngehora lesithathu ntambama ngesonto.